bazi ukuthi bane entertainment yabo nje inkulu kabi engeweekend enelana phela wonke ama-artist ongasiwacabange azobe ekhona ngomhla ka-18 lapha ePeople's Park la ngibize khona imbizo yamabhenci bese uthi ke ngakusasa ngizobe ngisegoli eGP's Park lapho sizoba khona nomuntu wenziwa nomfeza emnyama nobheshu nobakhe umfoka kamchunu MC Ngubane uMatomela lapha eGoli nomshazi skiti ingoma namaciko amaningi futhi azobe ekhona eGoli amanye azobe la kwaZulu azobe kwazi futhi kuphinde futhi abeseGoli ngakho ke ngizocacisa kabanzi ngokubaleka kwalembizo engibizile njengamanje nganza kwethu ke njengopresident wamabhinqa ungizwe umlando kamchunu ngifuna ukusho ngokungahlonisi ukuthi abantu